Lezike izindaba z1KZNTV ifundela usamukeliso kaNgqulunga angikubingeleleke mbukeli nazike ehamba phambili osukwini lanamhlanje. Zihubela Sakusha ngenkomfa yeANC kwelikaMthaniya Ugwetshwe Odilikajele abahlanu owasemgungundlovu kanti kukhunjulwe abasemfolozi abashone engozini yomgwaqo. Iqembu likakhongolose kulesi sifundazwe saKwaZulu-Natal lithi konke kumngomumo ngokuqala kwenkomfa ukukhetha ubuholo obusha besifundazwe kwinkomfa ezoqala kusasa. Lenhlangano isho lokhu kwisithangamsa bezindaba ebesibanjelwe eThekwini. Ekhuluma nabezindaba ongunobhala ubalombutho uthi balindele izithunywa ezingaphezulu kwenkulungwane ezivela kwisifunda zawo lombutho ezahlukene kulesi sifundazwe. We are now close to, we've got, to be specific, 192,000 members in good standing. And then we've got 54,000 members who are in the membership system, have applied, have done everything that needs to be done, but the system, through the secretaries who manage it in branches, has not yet recorded them into the, the new system requires that you apply and your branch secretary must go to the system and accept you. So yesterday we got a report that is about 54,000 something, which has not been accepted. So those are members of the ANC, but who are not counted for purposes of this conference. So the overall total of our membership will be that 192 plus 54,000 odd. Okunye akuvezile ukuthi le ngqungquthela izovulwa yiloyo obambe njengonobhala jikelele kuzwelonke. So from our own information at this stage is that we were told that the Treasurer General, the acting SG actually, is the one who's going to be opening a conference. Le ngqungquthela izoqala osukwini lakusasa kuzokuba yaphethulwa ngosuku lwangesonto. Ephendula umbuzo mayelana nezinsolo zokuphazanyisa kaMengameli uSololo Ramaphosa njengoba kuvela imbiko ukuthi ingqungquthela izovalwa uyena uveze ukuthi kabakholelwa ukuthi kunezinto ezingenzeka engathinta ukuboshwa kwakhe okanye ukuphazanyiswa kwenkulumo yakhe. There was a certain mobilization that was going on calling for the president to be arrested by certain people, but I don't think that is a matter that we should be concerned about, because the president is in the Republic of South Africa and wherever he is there are police, and I don't think that we should be worried that the only time anyone, including our president, can ever be arrested in this country is when they're in KZN. So for me the matter really doesn't, it's not even part of what was part of our own imagination as a problem. It doesn't arise. Ugwetshwe Odilikajele abahlanu Njabulondlovu olahleke yicala lokubulala amalungu omndeni wakaNdlela amathathu WADLWENGULA ephindelela ingane kwizitho zonke zangasese. uNdlovu wabulala isaguga uZanele Ndlela, indodakazi yakhe uSimangele Ndlela kanye nomzukulu uZenande Ndlela owabe neminyaka eyishagalombili ubudala. Namhlanje enkantolo ephakeme eMgungundlovu ijaji uPoyo Dlwathi ukhipheke lesi sigwebo wathi isenzo sikaNdlovu sasinobulwane futhi uhlulekile ukuchazela inkantolo kuthi kungane enza wonke lamacala. Ugwetshwe Odilikajele abahlanu ebhadla ejele uNjabulondlovu othole enecala lokubulala amalungu amathathu omndeni wakwaNdlela eSobantu kanjalo nokudlungula ingane yakhona uZenande amahlandla amabili. Ijaji uPoyo Dlwathi ngesikhathi ekhipha isinqumo sakhe usho kanje. In respect of the murder of Zanele Imelda Ndlela, you are sentenced to life imprisonment. For the murder of Simangele Ndlela, you're sentenced to life imprisonment. For the murder of Zenande Ndlela, to life imprisonment. For the rape, the first rape, which is count 5, that is life imprisonment. For the second count, which is rape, also count 6, that is life imprisonment. Amalungu omndeni azwakalise uvo lwawo ngesigwebo esinikezwe yena uNdlovu azwakalise ukuthi ngokwabo ukufisa bebefisa nje athole isigwebo sentambo. Kungake kwenzeka umlingo uthiwa isigwebo sontambo sesiyabuya manje sibuya ngawe Njabula. Siqale ngaye nje bengizojabula kakhulu ngoba uDilika angiwazi kahle ukuchaza ukuthini ngoba mina nge-understanding ngiyami ngathi usumethiwa uzodilikelwa ijele ijele ngelivele lidilika shuthi uyofela khona. How come ukuthi uphinde kube neparole futhi lapho into kayingadilikile? How come? So nje ngizosho ukuthi ngiyajabula ngoba bawu5 Odilikajele abatholile.
even though nganayisho ukuthi uzophinde anikwe uzonikezwa ile parole ekuyiyona le ezosihlukumeza ke futhi kade sithi sidlulile ela parole besingalidingi. UDlwathi ngesikhathi ekhipha isigwebo sakhe ukubalulile ukuthi uNdlovu akatshengisanga ukuzisola ngesenzo sakhe nanokuthi uhlulekile ukuchazela inkantolo ukuthi kungani enza lezi zinto azenza njengoba ke kubulwane lesi senzo lesi asenza. I view the accused has not fully taken this court into his confidence. For instance, he has not explained to this court why he raped Zenande vaginally and worst of all anally. He has not explained why he killed Mrs. Zanele Ndlela and not just walk away after he overpowered her. This court does not know if the accused has a true appreciation of the consequences of his actions. UDlwathi ngesikhathi ekhipha isinqumo sakhe ukubalulile ukuthi ke angeke aze amnikeze ke isigwebo esingahambisani noshwele ukuthi ke ngemumva kwesikhathi ehlale iminyaka ejela kwazi ukuthi afake isicelo sakhe soshwele ngenxa ke yokuthi ke azikho ke izizathu ezinqala ezingamvimbela ukuthi angakwazi ukuthi akhiphe ushwele ngemumva kwesikhathi kanti izigwebo zakhe lezi akhishele zona uzozidonsa umkanye ejele. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgongondlovu. Isekela lemeya kamasipala umfolozi enyakatho nelikaMthaniya uNdlelenhle Gumede uthi ke baqenywe ingozi engeqwantwala ngokudlula kwemhlabeni kwezisebenzi ezintathu zalomasipala engozini yemoto. uGumede usho lokhu ke ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV ngesikhathi ke kuqhubeka inkonzo esikhumbuzo yalezi izisebenzi ebebanjelwe ehholo likamasipala wasemfolozi kwaMbonambi. Ugubezelwe yifu elimnyama umasipala wasemfolozi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ngemuva kokudlula emhlabeni kwezisebenzi ezintathu zalomasipala engozini yemoto. Namhlanje ke umasipala uhleli inkonzo yesikhumbuzo ehanjelwe ke izisebenzi zalomasipala imindeni yabashonelwe nabanye ke enkonzweni ke ebisehholo kwaMbonambi. Kanti ke ukudlula emhlabeni kwalezi izisebenzi kubashaqise kakhulu njengoba laba ke bebe nekusasa eliqhakazile futhi ke kusalindwe lelikhulu kubo. Lokho kwenzekile kusithose kakhulu njengabaholi basemfolozi ukudlula kwabasebenzi abathathu umfowethu uMbhele noKhoza noNhleko and bobathathu badlula engozini zemoto. So lokho nje sifisa ukudlulisa amazwi enduduzo kakhulu emndenini nabasebenzi basemfolozi because we understand ukuthi le tragedy eyenzeka emfolozi iphazamisa kakhulu abasebenzi because abasebenzi uma beze emsebenzini kumele beze be motivated uma sebefika ke sebeyasaba ngisho uhamba ngemoto because lokho kwenzakala nje kuthuse kakhulu mangasho nje umsazi ukuthi in fact bawu6 abantu abashonile because umfowethu uMbhele washona nomuntu ayihamba naye and nalethu uNhleko nalo bashone nabantu ababehamba nabo futhi abantu asebeshonile kumasipala wasemfolozi bawu6. So kuyasithusa kakhulu siyafisa nje ukudlulisa amazwi enduduzo nanokuthi siba motivate abasebenzi ukuthi lokho sekenzele kwenzeka intando kaNkuluNkulu. We can't control ukuthi umuntu ufika nini emhlabeni uhamba nini kwenzeka intando kaNkuluNkulu. Siyafisa nje ukuthi be motivated because thina as ama leaders uma ukuthi abasebenzi sebe demotivated lokho kuphazamisa thina kuphazamisa intuthuko kubantu. So siyafisa nje ukuthi idlule lento siyofisa ukuthi sibe nomkhuleko omkhulu sikhulekele indawo yakithi masipala wesemfolozo. Amalungu emndeni nawe beyingxenye yenkonzo aveza ukuthi ke yizeke ngemnandi ukushwa ihlobo noma wothando wakho kepha ke bathola induduzo ngendlela besekwa ngayo kulesi sikhathi esinzima ababhekene naso. Sibamisa nje ukubonga kubo bonke abasupportile lesimo esibe besisivelele esibhlungu. Sithi nje abakwenzile beumasipala nabasebenzi nabangani nomphakathi nabafundisi baqhubeke bakwenze nawakwaye makuvele isimo esinjengalesi. Anginawo amaningi amagama nje ngiphamisa ukubonga ukuthi hayi siyabonga isupport sitholile kakhulu. Induduzo nokubona nje staff sasembonambi. Siyabona ukuthi ingane yethu bizoba umuntu bizophila. Imeya, ideputy, staff sisiphe izandla ezinothile kakhulu. Siyabonga. Endlini eyodwa nje enkulu sekusela udadewethu kanye nalengane kubhlungu kabi. Izeke sikubonga ukuba nisize lapha sizothola ukududuzeka. Siyaduduzeka njengoba sikulenkonzo nemisebenzi emihle uSiyanda ayenzile wayishiya emhlabeni isibuko kithi. Ngiyathokoza.
Loyo okhulumela ososeshini bembona amatekisi Greater North uThemba Kubheka uthi ke ubugebengu oludlabulubi kuyizithuthi zomphakathi kubalwa amatekisi kanye namabhasi kamasipala sekuphoqeka ukuba baphume umkhankaso wokunkanisa emgwaqweni benzeke nezivembamgwaqo ukuzama ukuvikela abagibeli kanye nabashayeli kwizigilamkhuba. Ukubheka kusho lokho enkulumeni abenayo neziko lezindaba njengoba ke beqwashisa umphakathi ukuba uhlale uqaphile kwazise ke izigilamkhuba zisuke zizenza abagibeli nazo ebese ke zibajikela esiswini. Abemboniza amatekisi ngaphansi kweGreater North bakhathazekile ngobugebengu obudlalubi phakathi kwezithuthi zomphakathi kuhlanganisa ke namabhasi kamasipala kanye ke namatekisi uqobo. Okhulumela ososeshini abangaphansi kweGreater North uthi ke abagibeli kanye nabashayeli bayabekelwa uma beyogibela ikakhulukazi ngezikhathi zantambama. Kuye yonke le area ngase North hey mningi ugebengu kakhulukazi buqala la ku public transport. Ungabe ibhasi kamasipala ungabe ithina bamatekisi kangoba thina ke nje sesinodava vele bangasekho befile labantu bafike bakuvimbe mhlawumbe bagibele kwena eThekwini uthi uza bagibele bezwa kamasho endleni banishintshela thathwa wonke imali yabantu ama-passenger bakhuthuza thatha zonke ikhwama zabo bagcine bethatha nakodrive imali bakhulu nodrive abanye hijacka nemoto hayi busiqakile lo bugebengu lo thina sinenkinga ngoba nomsebenzi wethu affectekile siqalwe iCovid sazwa ama-looting sagcina suyile ukhuze sikuyile nto le yama-flats nemigwaqo ayikho la but okunye ususiphethe manje lo bugebengu obukhona uma sekusebusuku ubani sinenkinga nawe ngoba thina sihlomile thina umsebenzi wethu ukulayisha umphakathi akuwona ukuvikela umphakathi kakhulu kangako ngoba asinazo lezo ndlela zokuqeqeshwa uhulumeni ukuthi sivikele ngazo. Babalelwa emashumini 27 ososeshini abathintekayo kepha ke ikwaMashu iSentuzuma ikwaBesta iSendwedwe kanye ke naseVerlem nezinye lomkhuba odlalubi. Lokho ke sekholele ekutheni ososeshini bahlangane benze ivimbamgwaqo basesheke abagibeli. Yize bekholelwa ukuthi lokhu kuyizenzo zobugebengu nje bathi ke okubakhathaza kakhulu ukuthi ke lezi gilamkhuba zisebenzisa ngendlela engeyiyo imoto zo-Uber ukuqhuba ke lo mkhuba. Ithema ibona amaphoyisa iyaqala ibona ukuthi iyabona yazama ukubaleka okuthema isibanje kwatholakala ukuthi phakathi kunebhame ezo4 phakathi ukusho ukuthi vele lezi moto kahle kahle into eziyenzayo iningi lazo sekuqashwa ngazo kwenza ubukhotheni kubanjwe inkunzi ngazo. Siyahlangana sama association sakhane kube khona indawo la sibekana khona ukuthi kakhulu nje njengabasentuzuma siyakwazi ukuthi ke sihlangane nabo mhlambe sibe sentuzuma basidivide nakhona sibe sendaweni lezo njengonozaza konhlungwane kanjalo koBesta sivimbe nakhona ikhumbi siyimisa seshe wonke umuntu ophakathi kakhulu abantu besilisa nasemabhasini ngokunjalo siyimisa ibhasi singene phakathi siseshe wonke umuntu okhona ngaphakathi umphakathi kufuneka nawo silekelele abantu abenza ubugebengu mhlambe nabo babakhomba sikwazi ukuthi ngoba amaphoyisa akhona kunzama wasinika nje ithimba esilekelelana nalo sikwazi ukuthi lelo thimba likwazi ukuthi mase likhombisekile ukuthi ke abantu abakanje noma indawo kanje iyona nobugebengu amaphoyisa azokwazi ukudila nalabo bantu. Laba ke bathi baseyinhlelweni zokwenza kube semthethweni ukuseshwa kwabagibeli ngaphambi kokuba bagibele ngenhloso yokusindisa abagibeli kanye nabashayeli kanti ke bancoma kakhulu amaphoyisa ikakhulukazi akwaMashu ngokubambisana nabo njengoba ke esuke eyingxenye yevimbamgwaqo abasuke benazo. Amaphoyisa akakhona aqaphile kungase kwenzeke futhi kukhona nokubambisana okukhulu okukhona phakathi komphakathi namalunga ama-law enforcement agencies kanye nama-CPF structures. Indaba WADLWENGULA.1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Asike sithishelele etolo sizobuya siqhubeke nezindaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukele indaba zo1KZNTV nazi ke ehamba phambili. Zihubela Sakusha ngenkomfa yeANC kwelikaMthaniya Ugwetshwe Odilikajele abahlanu owasemgungundlovu kanti kukhunjulwe abasemfolozi abashone engozini yomgwaqo. Abazali besikole samabanga aphansi iBantuvukani Primary eLamontville eThekwini KwaZulu-Natal
sebezwakalise ukukhathazeka ngomnyango wezemfundo abathi ke ubabambisa isila sehope ngokuthi ke ubahlinzeke ngezindlu zangasese njengoba selokhu kwaqala unyaka zingekho. Labazali namuhla bavuke bavala amasango babhikisha kwaphazamisa ke nokufunda. Kuphazamiseka ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphansi Bantu Vukani Primary School ezinze laMontville. Kulandela ukuthi abazali bevala amasango osukwini namhlanje kuseni bekanye nabafundi bekhala ngezindlu zangasese abathi sekuphela isikhathi eside zingekho. Sinaye la ongusekela sihlalo wohlako limela abazali okuyena ozosichazela mayelana nomsuka wayo lenkinga. Baba siyakubingelela nivala ama gates la ninabazali nabazali kanjalo nabafundi. Masizwa nikhala ngongabikho kwama toilet kakhulukazi kubafundi. Iqale nini lenkinga? Iqale ngo2018 ngesikhathi kufika udepartment ezolungisa okune project ethiwa istorm damage. Okuzolungisa zonke izikole ezalimala ngaleso storm. Yaqala lapho inkinga ama toilet sekubhidlizwa ama toilet akhona ngoba ezolungisa. Kwasethola ukuthi lama toilet awasekho esimweni sokuthi angalungisa. Kufanele mase kufika engineer labathi kufanele abhidlizwe nje totally ukuze aqale kabusha. Mase kufanele kwenzeke lokho aqale kabusha kwaseqala ama department esekhala ngemali ukuthi imali seyiphelile ziphelele kuma trusses afaka ngoba ngesikhathi bekhipha iroof kwatholakala ukuthi kwaba trusses asebolile. Uveza ukuthi benikade ninawo lawa aklinwayo mhlawumbe kabili ngesonto kade kanye okuhamba kwathi maqala lonyaka umnikazi wawo wathatha ekhala ngokuthi akakhokhelwa. Ukusuka lapho kuze kube manje ingabe abantwana bebekade benze njani? Abantwana kusukela ngoJanuary kuze kufike losuku lanamhlanje abantwana batholetha ngaphandle kwendonga zawo amaclass. Uma nje ungena ngaphakathi ungalizwa iphunga. Ngazi ke mase thiwa aqala ihlobo ama toilet engakalungi ukuthi iphunga lizoba njani. Iphunga engeke limeleke mangakwazi ukumeleka kuyimanje kusebusika ehlobo kuzoba worse. And la kunezingane ezincane kakhulu. Lento it's a health hazard kuzona izingane asazi ukuthi kuzomiseka kanjani. Sisenza lokho nje ngoba we are drawing attention ku department ngoba sesikhulume nabo several times. Ngolesibili kade si Truro House ka Department of Education sokhuluma yona le ndaba ama toilet uthi na promise ukuthi njengoba kuvala ikole ngoJune kodwa kuvula ngomhla ka19 azobe sekhona ama temporary structures ama toilet azobe se ready for ukuthi isebenziswe izingane. Kuvuliwe ikole lama toilet nowhere to be found. Siyabonga baba. Ngiyabonga nami. Uyena ke usekela sihlalo ohlako limela abazali kusona lesi sikole njengoba echaza ukuthi miningi imizamo asebeyenzile ukuxhumana nomnyango ukuze lenkinga ilungiseke. Bebethemisile futhi ukuthi kuzothi kuvulwa izikole njengoba kade ivulwa ngolesibili kothi ivula zobe esekhona ama toilet kodwa okuze kube manje engakabikho. Kude bohosibisi ngisela Montville eThekwini. Inhlangano elwela amalungelo abafundi abakhonza ke ebandleni lamaNazaretha iNazareth Judicial Council ithi ke isazoqhubeka nokulusana nokucwaswa kwabafundi abangamaNazaretha nabagcina ke sebephoqwa ngenkani ukuba bagunde izinwele ezikoleni. Ekhuluma ke nethimba lezindaba lo1KZNTV uhlalwa lenhlangano uWellington Mnyeni ngenkathi ke benomhlangano neCommission elwisana nokuhlonishwa kwenkolo namasiko abantu uveze ukuthi ke bayethemba ukuthi othisha bazowuthola ke umyalezo. Uxosana ngokwezenkolo kuleli ezinye zezinto ezihamba phambili. Ugundwa ngenkani kwabafundi izinwele ikakhulukazi kwabenkolo emaNazaretha enye yezinto esukumise leli ibandla kanye nezinhlangano zalo ukulwisana nalesi sihlava. iNazareth Judicial Council okuyinhlangano elwisana nokuhlukunyezwa kwabafundi ikakhulukazi bebandla lamaNazaretha ithi kubuye sisaqhubeka lesi sihlava kwezinye izikole nokugcina kuphoqe abanye abafundi ukuba bashiye esikoleni. Uhlalo lenhlangano uWellington Mnyeni uthi othisha kumele baye kocwala izinwele bangahlukumezi abafundi ezikoleni. Kuzokhumbuleka ukuthi kade ilokusilwa lempi sihlangana nano Department of Education kodwa ithelo azikho positive eqhamukayo. Basithembise ukuthi bazoyeka ukuhlukumeza izingane zethu mase kuhlukene baphinde futhi baqhubeke bayihlukumeze. Ngizoke ngithi ukucacisa kancane nje ukuthi indaba yezinwele it's not something peculiar ukuthi iNazaretha aligundi. It's a vow ongakuthola ku number 6 ku number 6 ukuthi mase uthathe isifungo sobuNazaretha awugundi awushave
lo daba sesilidingide iminyaka eminingi sihlala no CRL Commission from 2016 kuze kube manje othisha bayaqhubeka ukuthi bahlukumeze izingane zethu nokuthi bayishaye nokuthi bazigunde. So into engiyibukayo lapha ku Department of Education o minister bakhona nezikhulu zakhona ngathi I understand ukuthi isikole yini. Thina sikhula isikole kwakuyindawo yokufunda. Kumanje kunabantu abadukile abalapha ezikoleni okufanele bengabe bangama hairstylist bamele bamise amathende lamgwaqeni bagunde kodwa manje babekwe lapha ezikoleni bagunde izingane. Kanti ngakolunye uhlangothi inhlangano iCRL Commission elwisana nokungahlonishwa kwamalungelo ezenkolo namasiko ithi akuvumelekile ukugundwa kwabafundi ngenkani ezikoleni. Le nhlangano ibihlangane nenhlangano yamaNazaretha ukuzama ukuqhamuka nesisombululo ngalolu daba. Ebesikubuka kakhulu kwasithatha kwashaqisa njenge commission ukuhlukumezeka kwabantwana ezikoleni, ukuhlukumezeka kwabasebenzi endaweni zikahulumeni. Okwasishaqisa kakhulu ukuthi ukubona ngendlela izingane ezazihlukumezeka ngakhona kuma picture babesithumele wona kodwa kwenzeka ukuthi abanye sababona thina ngokwethu. Esakwenza si-commission ngaleso sikhathi ngoba i-commission sesilandelele amacala siwabuke ngendlela siwabuka ngakhona sibize lo ohlukumeza omunye nalo ohlukumezekile bese sifuna isisombululo. Ngo-2017 sasesilibeka siqonda ku I think we would district director at the time ngazi noma usesewuyena namhlanje umholi uNdlovu uThemba kaNdlovu ukuthi sicela bakwenze kucace ku Department of Education ukuthi kusuka ngalolo suku sasihlangane ngako kungaphinde kube namntana mumbe noma munye ongaphinde ashaywe ngenxa yokuthi uneyinwele. Kungabi nesalon evulwa ezikoleni because sasizwile ukuthi kwenye inkathi izikolo ngizoti ukubiza amaphoyisa kakhulu kuma primary ukuthi kube yiwo azovula amasalon ezikoleni bagunde izingane. So kwakukwesabisa izingane nokusabisa izingane ukuthi ngabuyele esikolweni. Ziningi izikole ezinothisha abalokhu beqhubeke njalo nokucwasa abafundi abanezinwele kanti lokho akuvumelekile. Umnyango wezemfundo kulesifundazwe awuzange utholakala ukuphawula ngalolu daba kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Umqondisi wenhlangano isibani uNokuthula Mqadi wasezinqoleni kwaDlovinga ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uthi-ke bathathe isinqumo beyintsha kule ndawo ukuthi basukume babhukule baqoqe imfucuza endaweni ngemuva kokubona indawo bahlala kuyo ihaqwe imfucuza. Ekhuluma-ke neziko lezindaba uNokuthula uthi-ke impilo yabo ibisengcupheni yokungenwa-ke izifo ngoba-ke endaweni yabo kugcwele-ke imfucuza kanti-ke akukho nenkokhelo abayitholayo kwakwenza lo msebenzi. Intsha yasezinqoleni kwaDlovinga ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal engaphansi komfelandawonye isibani ithi bone kungcono isukume ibhukule iqoqa imfucuza egcwele emphakathini ukuze bahlale endaweni ehlanzekile. uNokuthula Mqadi ngomunye wamalungu omfelandawonye uthi lokhu bakwenza ngoba behlosa ukunqanda izifo ezingase zibahaqa. Cleaner inhloso yethu ukucleana lapho ekulokhuzaneni esingcolise khona ngamaphempasi siwumphakathi sihambe sicleana lozo zindawo. Kubalekile ukuhlanzeka endaweni yethu especially njengoba thina sihlala la emakhaya. Abaningi bafuyile banana namaphethe kulokhuzaneni njengoba ubona nje la lokhuzaneni kunanomgwaqo kunenkomo ezidlula la njalo ekseni futhi kune crash ngaphezulu la silahla khona asivamisanga ukulahla la engekulokhuzaneni. Umphakathi ongozubone khona bavamisa ukuthi umphakathi silahle emphakathini njengoba silahla emphakathini umphakathi ihealth yawo ngase ilokhuzaneni affected. So kungako nje kubaleka ukuthi siwa clean lamaphempasi. Ubese veza ukuthi alukho uxhasa abalitholile kodwa bazisukumele benza lo msebenzi. Uthi enye yezinselela ababhekene nayo eyokuthi abakwazi ukufinyelela kwezinye izindawo abafisa ukufinyelela kuzo ngoba kabanazo izinsiza ezanele. Inamba esibhekana nazo ezongabatholi oplastiki ezoyilokhuzaneni indawo lapho la kulahlwa khona udoti ezinye zikude. Mangabe zikude asikwazi ukufinyelela khona sihamba ngezinyawo nathi ke asithatha intweni ngoba lento esiyenzayo siya volunteer
siyenzile umphakathi. Alikho uxhaso esalitholile okwamanje. Siyasahlangana no ward committee kanye nekhansela. Bona ke basidlulisele kamasipala. Umasipala ufikile Nkosi yami njengoba nibona lawa amaplastiki ibona abasilukhuzaneni abasinikeza oplastic. Bathe indaba yethu basayibheka ukuthi bazokwenza njani ngayo. Ibona abasinikeze oplastic njengoba sisebenza nje. Usekela sihlalo wophiko olula nobugebengu emphakathini abasebenzisana nesiteshi samaphoyisa ezinqoleni uncome kakhulu okwenziwa yintsha yakule ndawo wabe seyicelela uxhaso ukuze ikwazi ukuqhubeka nokwenza umsebenzi omuhle abawenzayo. Umsebenzi siyawubona muhle kakhulu abawenzayo abantwana bazinikele kakhulukazi abantwana basebancane abenza lo msebenzi engathi bangakhuthala baqhubekele phambili. Siyafisa ukuthi abanye omama abanezingane emakhaya bazivumele ziwenze lo msebenzi ngoba lo msebenzi ukuhlanza nje indawo yaseDlovinga ihlale ihlanzekile. Okubike abatholi ngisho nasibonelelo samali labantwana kanye bayageza ngensipho bafaka ama perfume ngabe beza la akho mali abayitholayo eyiholo. Siyacela noma ubani ongasabe nako ukuthi bakabalekele ngemadlana nje ukuthi bakwazi ukuthi bathengene into abazozidla ezinempilo njengoba umsebenzi abawenzayo ungabeka impilo yabo engcupheni. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisezinqoleni kwaDlovinga. Asiphinde sisishelele etolo sizobuya siqhubeke futhi neindaba zethu. Asiphinde sikwamukele kembukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke ebesithe zihamba phambili. Zihubela Sakusha ngenkomfa ye-ANC kwelikaMthaniya Ugwetshwe Odilikajele abahlanu owasemgungundlovu kanti kukhunjulwe abasemfolozi abashone engozini yomgwaqo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.23 maqhathaniswa nedola laseMelika libo 20.56 maqhathaniswa nopound waseBritain libo 17.53 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libo $1,682.65 i-ounce kutholo ngahluziwe wona $106.92 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kugcineke kuphelile ukuqagula ngekusasa likaNozinto eSuperSport United nobephindeke abe ukapteni waleli qembu uRonwen Williams njengoba ke esejoyine iqembu Mamelodi Sundowns. Lo Nozinto ke obesehlale iminyaka eyi-18 usayineke inkontileka yeminyaka emihlanu namaBrazilians. Kuvela ukuthi ke izingxoxo zalamaqembu besihambisana nokuthi ke uNozinto weDowns Ricardo Goss uzojoyina ke amaTsantsa aPitori. Nasike isimo sezulu sakusasa. Bukelize yaguqu besikuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Sale kahle emakhaya.